uzodinga ibhokisi le-cereal, amakhokhi, iphantsha yezimbobo, amakhrayoni, isikere, ipensela, ishubhu le-toilet roll, iglue kanye namaphepha ayimibala ehlukene. Sizoqala ngokusika ibhokisi. Sifuna lindlaleke kahle lifane neshadi. Ngakho kuzomela silisike nasemaceleni. Lizobukeka kanje uma selisikiwe. Thatha amaphepha akho ayimibala uwasike abe yindingiliza. Sizosebenzisa ishubhu lethu ukudweba undingiliza kanje. Bese siyawusika kanje. Uphinde uthathe amaphepha ayimibala senze lezimo ezinje. Sizosebenzisa iphantsha ukwenza ondingiliza abancane. Bese sisebenzisa isikere ukusika lemichilo. Ngizobuya nginikhombisa ukuthi sizoyisebenzisa kuphi. Eshadini uzoqala ngokudweba ilanga, bese udweba amafu. Ungadweba ngendlela othanda ngayo. Ngenzansi sizodweba utshani obuhlaza. Niyazi ke izibungu zithanda ukuhamba otshanini. Ungaphinda futhi udwebe utshani bakho bube buningi njengoba ngenzile nami. Kubukeka kanje uma sengidwebe ilanga, amafu notshani. Sesizothatha lezi mebesiyisikile sinamathisele kwishadi. Sizoqala ngondingiliza abakhulu. Nikhumbule ukuthi senza isibungu. Ngakho labo ndingilizi kumele bafane naso. Asiqedele ikhanda lesibungu ke manje. Thatha le michilo oyisikile uyinamathisele phezu kwekhanda lesibungu sakho. Lezi kuzoba yimpondo zesibungu. Sesizonamathisela ondingilizi abancane phezu kwezimpondo zesibungu kanje.
bese siqedela ubuso besibungu. Buzobukeka kanje. Thatha ikhokhi yakho ubhale 1 2 3 4 5 6 7 isishiyagalombili, isishiyagalolunye, ishumi.